Nakho-ke liyayikhetha igumgedlela inkosi empompela isibhema samampondo baba mkhulu omkhulu phakathi. Amen. Lesi sidalwa esingumuntu omnyama sidukile kakhulu. Impilo yaso njena iphambene. Lesi sidalwa sikhathaza njengomntwana omncane ofuna lokhu, afune lokhuya, ahlale ekhala njalo ngaso sonke isikhathi. Njengoba igumgedlela lachaza ukuthi abantu abamnyama yiso phela isizwe lesi esisebhayibhelini okubhalwe ngaso kuthiwa ngamaJuda noma amaHebheru. Lapha lesi sizwe sasitholakala khona kusukela ekuqaleni kuGenesisi silokhu sihlupha uNkulunkulu. Ethi mayesitshela uNkulunkulu ukuthi asiphile kanje sona sifune ukuphila ngeyaso indlela. Aphinde athi uNkulunkulu ningayibukeli impilo yezinye izizwe, ingathathi amasiko azo. Lesi sizwe samaJuda sasingakwenzi lokho, sasihlala sibuye sihalele imigubho kaMoloki nezizwe zamaKhenani noma Filistine. Kanti kwakukubi yini okwakuphilwa yilezi zizwe zamaKhenani noma Filistine? Cha, kwakungekubi. Ingenxa yokuthi uNkulunkulu wayebadale ngendlela yokuthi nabo baphile ngenye indlela, kodwa lesi sizwe samaHebheru wayengafuni ukuthi siphile leya mpilo yamaFilistine kanye nomaKhenanite. Usafana ncamashina lokho okwenzakalayo lapha emhlabeni. Uthola khona iShayina lizidlela amaselesele nezinyoka. Kodwa aloni lutho ngokwenza lokho iShayina. Isabelo sabelwa uNkulunkulu ukuthi ngoba ezweni lakubo baningi futhi nalezi ilwane ziyatholakala ziningi. Kunesizathu esijuliwe saziwa kuye uNkulunkulu ukuthi kungani athi akadle amaselesele. Kodwa uthi kuwe akakudingi ukuthi udle lezi zilwane. Njengoba amaNdiya kwela kubo izwe inkomo eyihlonipha kakhulu ebiza ngomama wesizwe ngoba phela uncelisa isizwe ngobisi, kanye nawo umquba wakhe owenza imisebenzi eminingi ehlukahlukene. Kodwa ngapha kwela kwaZulu inkomo iyahlatshwa kujatshulwe ngayo isinoma ikanjani. Nazo izizwe zabaSuthu lapho uzithola khona zidla amahashi nezimbongolo. EzamaXhosa zenza imisebenzi yazo ngazo izikaphu noma izinto. Kodwa ngapha amaZulu ebesebenzisa imbuzi. Ekuhlupheni kwabo abantu abamnyama laba okuthiwa ngamaHebheru noma amaJuda khona eBhayibhelini babemhlupha ngento eziningi uNkulunkulu, baze bagcina lapho emva kokuthi kade kukhona uMose kwase kufika uJoshua, kwabuye kwafika abahluleli base bezicelela bona ukuthi bacela ukubuswa ngamakhosi, bekucela kuNkulunkulu. USamuel umprofeti kaNkulunkulu wabenzela lokho wakhuluma noNkulunkulu ukuthi-ke sebefuna manje ukubuswa yinkosi. Kwamkhalisa kakhulu lokho uNkulunkulu, wathi banikeze Samuel ngiyobeka uphawu phezu kwayo inkosi ngoba abangifuni mina, sebefuna inkosi. uNkulunkulu-ke wabe esethatha amandla-ke akhe wawabeka enkosini, bese umxhumanisi wenkosi kanye naye uNkulunkulu kube yuye umprofeti. Saqhubeka lesi sizwe samaJuda noma amaHebheru sibuswa ngamakhosi, nawo amakhosi agcina esehluleka futhi ukumela imithetho kaNkulunkulu. Kugcina kwehla iziqalekiso nezijeziso ezinkulu esizweni zokuthunjwa ezinye izizwe. Aphinde uNkulunkulu abadabukele abakhulule ngesandla somprofeti. Kwaze wafika isikhathi lapho sebethunjwe khona ngamaRoma. uNkulunkulu waze waphinde wabehlisela enye inkosi futhi ezulwini, lena eniyibiza ngokuthi uJesu, eyayiphethe kokubili, iphethe ubuprofethi kanye nabo bukhosi, ngoba phela wayezalwa kuyo ngqo indlu lena yobukhosi bakwaJuda. Lena kwaba inkosi yokugcina endlini yakwaJuda, ngoba ubukhosi phela babuye baphuma endlini kaJuda bayongena endlini ka-Ishmayeli, owayezalwa kuye phela u-Abraham. Ubukhosi obulokhu bumile esibongweni esisodwa. Njengoba wena uhlala unenkinga ukuthi lapha-ke khona eSouth Africa yenzeka kanjani ukuthi lento ilokhu ihlezi esibongweni esisodwa. Phela amaRoma ayenze kona okufanayo, njengoba ayesekwenza kuso isilo uDinizulu sebesiguqule saba yinduna. Nakhona amaRoma ayebulala ubukhosi bamaJuda ebuqeda, njengoba uJesu wayesefana nje nomuntukazana ekubeni wayeyinkosi ngoba wazalelwa esibayeni sezinkomo. Kodwa umlando wangempela wakhona wa-Israyeli ngokuzalwa kwakhe kumsindisi, uthi unina lona
Ngesikhathi ezelwe, unina wakhe umsindisi wanikelwa ngaye ethempelini kumpristi omkhulu, ngenxa yokuthi abazali bakhe badumala ukuthi bazele intombazana. Phela kuleliya lizwe amantombazana ngaleso sikhathi ayengenawo umsebenzi, ngoba unina wayefuna ukuzala umfana. Wathi uma esehlala khona laphana ethempelini, uthe esethombile, umpristi omkhulu wasemakhela indlu ngaphandle kwethempeli. Wahlala lapho-ke le ntombazana okuthiwa uMaria, ehlala yedwa kule ndlu, naye umpristi omkhulu wayehlala yedwa ngaphakathi ethempelini likaNkulunkulu. Kodwa ngelinye ilanga umpristi wathi uma efika endlini yale ntombazana wathola kunamagrebhisi nama-aphula namapheya nayo yonke inhlobo yezithelo. Waseyibuza le ntombi ukuthi zonke lezi zinto zithola kanjani ngoba phela sesedlule nesikhathi sazo. Ilapha khona le ntombi yayisimchazela khona umpristi ukuthi kunabantu abasuka ezulwini engisola ukuthi zingelosi abafika bezongilethela lokhu kudla, bethi angikudle. Kwamangalisa kakhulu lokho umpristi omkhulu. Kwahamba isikhathi le ntombi kwase kufika ingelosi eyamtshela ukuthi izozala umsindisi ngenxa yokuthi idlela amagrebhisi ayesuka ezulwini. Le ntombi yagcina ikhulelwa impela. Lokho kwaba yisimanga, kwagcina kubanga ukukhuluma okukhulu endaweni nakubo phela abazalwane. Naye umpristi wabona ukuthi le ntombi izogcina isibulewe ngabantu. Bagcina beshushumbisile, yabaleka yayohlala emahlathini, yadla ukudla kwesendle, yaphila ngezithelo zasendle. Ilapho-ke le ntombi yayichumana khona naye uNkulunkulu khona emahlathini, yaze yabuya isitetile. Emva kweminyaka eziyisithupha umntwana esekhulile. Ngokusho kwakhe uNkulunkulu, ngesikhathi ingane esino-6 months, wathi kaphume ehlathini abuyele ezweni. Wesaba ngoba amaJuda ayezombulala. Wayebesethi uNkulunkulu kuye, khululeka, ingane izozikhulumela yona. Nebala wabuyela khona ethempelini lapho ayekade ehlala khona. Yilapho kwafika khona elinye ilunga eliphakeme lebandla elalikhalaza ngokufika kwale ntombazana ukuthi ibuyile futhi. Lowo phela kwakuwuye uJosefa, lona wagcina esengubaba wakhe lo mntwana. Afika amalungu ebandla ngokuzohlasela le ntombazana enguMaria. Ngesikhathi bephethe amatshe bethi bazoyikhanda ngamatshe, yayisaxoxela le ndaba. Kwathi kusuka lapho ingane yasizikhulumela yona. Bahlakazeka bonke besaba, bethuswa isimanga somntwana omncane kangaka ozelwe okhulumayo. Lowo kwaba ubuqhawe bakhe-ke phela umsindisi wayesuka ezulwini, wayeyinkosi yakwaJuda yamaHebheru. Hhayi lobu buqhawe bokubethelwa esiphambanweni, ubuqhawe bokufa ungalwanga. Lisayoqhubeka umgedlela lixoxele ngabo bonke ubuqhawe bakhe umsindisi, hhayi insumansumane lena elandelwa ngabazalwane. Lokho yikona-ke kufana kaNkulunkulu uma ezokwehlela emhlabeni, njengoba wakwehlele kuleli lizwe lakwa-Israyeli kuyo intombazana eyadla amagrebhisi. Wathi uNkulunkulu uma esefika kuso futhi lesi sizwe sawo amaHebheru, ezweni lasentabazwe, wehlisa imbali ehlathini eyayinuka kamnandi, lena phela eyayibangwa ngamantombazana, eyagcina isigwinywe intombi yakwaHadebe u-Elizabeth. Lesi sizwe esimnyama leyo ndaba kasikholwanga ngenxa yokuthi sasesikhovwe kakhulu yizo izimishini lezi. Sesezikhohliwe ukuthi yiso phela lesiya sizwe semilingo eminingi ebhalwe eBhayibhelini. Njengoba omabhodla bavula ulwandle bangena phakathi lwavaleka. Njengoba inkosi langalibalele yamisa umfula yawela inkathi ijahwa ngamazinyo. Njengoba inkosi uMpande yamisa uthukela ngokulubuka ngamehlo ngesikhathi iwela isuka kwaZulu iya esilungwini. Njengoba inyanga uKhondlo weziziba wayendlala isicephu phezu kwamanzi azilalele njengokuphumula emfuleni. Njengoba umphubane wakamiya wayekwazi ukumisa abantu, emise iviyo lonke labantu linganyakazi nakancane. Njengoba uMagodongo Mahlangu wayengena nesikhuni sivutha phansi emanzini ahlale isikhathi ebuye aphume naso sivutha. Njengoba abantu bakaHadebe baphuma echibini elikhulu laseKhongo iNgongongo, nezinkomo zabo bephuma phansi esizibeni. Kodwa kwinkolo yobuKristu azikho izimanga, kodwa umbhalo kuphela esifakaza ngawo osuke ubhalwe eBhayibhelini. Esingazi noma wenzeka liyaguqa lapho ikumgedlela mzukulu mafuthi umkhofu 20 yasuka phakade. Amen.